Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Namhlanje umsombuluko kuntambama angazi ukuthi isikhathi sini kodwa ogcina ukungibona ukwangibona silapha eRichards Bay eHarper ngigqoke kanje sengishintshile-ke ngoba sengithe ukuthi kancane kodwa njengamanje sisuka lapha ePortshepstone e-police station ngodaba lwakwaNgongoma eMalangeni udaba lwengane sagcina singanikezanga i-feedback. Into ebidala ukuthi singakwazi ukunikeza i-feedback ukuthi safika lapha esibhedlela ngokwakungoLwesihlanu. Masifika esibhedlela base bethi cha kule mibuzo esiyibuzayo asibanikeze uLwesibili. Uma sesibuya ngoLwesibili sekuthiwa kwashiwo igama elikhulu kwathiwa lolu daba lu-subjudice. Kwasho ukuthi-ke manje selukungenelelwe bomthetho sekungenelwe amaphoyisa abasakwazi ukukhuluma nathi. Inkinga-ke phela besinayo besingazi noma amaphoyisa aseyile le noma awakaya amaphoyisa ngoba i-case number sagcina singayitholanga. Sasesithi-ke kunokuthi sibuye sizonika into ewuhafu engaphelele ake silinde kuvuleke ispace ngoba umuntu uxinekile kakhulu. Isixolele bakithi sixinekile kakhulu, umsebenzi ula ungenhla. Ngiyabezwa nje abanye befuna ama-feedback ezindlu. Cha, asikhohliwe, sixinekile umsebenzi ngendlela omningi ngakhona. Nakho-ke la sikhona sasesithi-ke asenzeni nje asiqale siye e-police station. Sifike e-police station sizwe ukuthi lavulwa necala, ikhona ne-case number, ukhona nomseshi, sebehambe bafika apho mayekhona. Yikho-ke namhlanje sikwazi ukuthi saya lapha seza masuka le eRichards Bay sathatha uma wengane simthathe le esezela. Masimthathe esezela kade ehamba ney'ngane zakhe eziwu-2 ehamba nomyeni wakhe le phansi behamba Nkosi yami bebhusha utshani lapha emajalithini. Baphila kanjalo nje ubhusha utshani lapha emajalithini nomshini wabo uyabona usumdala. Mhlawumbe omunye umuntu engacabanga ukuthi bathengele umshini ubhusha utshani. Kunzima kuleli khaya sekulona, kunzima. Babeyophanda bahamba ney'ngane zabo eziwu-2 endadlana ngoba bezikhona bese kuba-ke ubaba nomama. Mabethola umsebenzi ejalithini-ke njalo lapha eMandiyeni njalo sibafice lapho sathatha umama sasithi asiphuthume naye khona. Masifika senze ukuthi ufakazi kimi. Masifika khona siyathola ukuthi icala yes lavulwa kodwa yes i-case number ayifikanga kuyena. Yes umseshi ukhona, umseshi kade se-living futhi abakwazi ukusinikeza into concrete kodwa lavulwa. Kodwa ekuvulweni umseshi ubengakezi kuyena azothatha i-statement. Yilapho kufike khona kube kodwa akunalutho-ke ngoba esesikwenzile njengamanje ukuthi sibanikeze konke okungapha. Umseshi uzoza azothatha i-statement kumama bese-ke sihamba sonke ngolayini owodwa. Mama, kukhona ongakuphawula kulolu daba esikhathi se-police station? Yebo, kukhona engingakuphawula. Into engiyiphawule kakhulu laphaya ukuthi nawo amaphoyisa akabanga nalo iqiniso kahle kumina ngoba ayethe mhla ka-1 Agasti azobuyela kumina ngoMsombuluko. Kusho ukuthi sengingabheka-ke phakathi koLwesihlanu, ngoLwesihlanu bangifonela kade ngilivule ngoLwesine. Bathi bazobuyela kumina ngoMsombuluko, bazobuyela esibhedlela bayo-check-a beyokwenza uphenyo. Kusho ukuthi mase belenzile uphenyo bazobuyela kumina ngoLwesibili. Ababange besabuyela. Mesifika lapha namhlanje safike futhi sangayithola i-case number. Hayi, angiqondi kahle. Hayi bambi ikhona i-case number phela manje zikhona i-case number. Umhla ka-1 okhuluma ngawo kwakufanele befike kuwona imuphi? Kuyiphi inyanga? Agasti. Namhlanje u-October. October. Mina ngavula icala ngo-Agasti mhla ka-1. NgoLwesihlanu ngathola ucingo lokuthi bazofika kumina ngoLwesibili, bazovukela ngoMsombuluko bayokwenza uphenyo bese bebuyela kumina ngoLwesibili. Okay, no ibambeke. Sikhulumele nabaphathi bonke abaphathi bebekhona. Manje into ezokwenzeka manje sesizolandela-ke manje ngoba kuthiwa subjudice kulungile. Sekuzohamba o-subjudice bakhona-ke manje sesizolandela amaphoyisa azosinikeza i-feedback. I-progress report abazosinikeza yona iyona esizobuya ngayo sinikeze ukuthi udaba lusukaphi, lubhekephi, ikhona into ebambekayo, ayikho into ebambekayo. Kodwa manje sesilandele obani? Amaphoyisa ngemuva. Ngicabanga ukuthi ngizamile ukuchaza Africa my continent, Africa my home. Yilokho esikutholile kwa-SAPS ngoba asiyitholanga ijoy kuphi lapha esibhedlela babe sebebuya no-subjudice. Kodwa-ke umbuzo uthi owodwa nje,
Phela uma ukuthi ingane impela yayingekho, ayikho into engaze kube subjudice lapho. Kuzothi ingane yayingekho kuphela, case closed ekupheleni. Kodwa-ke phela into zomthetho ngeke uvele usho kanjalo ngoba ungagcina kuthiwa usuyayi-implicate. Kodwa-ke let's wash it, that space and see. Nakya, I thank you.